Ngiyabingelela ababukeli nonke emakhaya. Igama lami nguThemba Ngwamdunge ngaphansi kwenkampani enkulu Ingena Ngani Media. Lapha sivakashele elinye lamaciko silanda phansi laphana endaweni yaseNjomulwane khona laphana eMelmoti ubaba uMasothosotho ocula umculi kaMaskandi. Sizokhuluma njengamanje ke sichazele kabanzi ngomculo ngendabuko umculo wakhe uthi uqhamukaphi nawo nokuthi yena kahle kahle ubana ngomuntu ongamazi uzobeqala ukumbona azi ukuthi ukhuluma noba. Sibingelele baba kakhulu simukela. Yebo bhuti ninjani? Ayisikhona siyaphila thina. Bese cela ubaba ukuthi asichazele kahle ngokuthi ubaba ungubani nokuthi nomuntu oqala umbonayo amazi emchazele kabanzi ngaye. Yebo. Hayi mina nguMasothosotho umnigama isibongo Skhakhane. Lapha lekhuzini eNjomelwane. Uqala kwami ngomculo ngiqale obuka kuqongqwane la ngiqale khona umculo ngisemncane kakhulu umculo wami ngoqala mhlambe ngangino 10 years ngidlala nje amathini yabo amakopi yabo ngifaka ihlilingi ngenza yonke into ngagcina sengenza amagalani ka cooking oil. Kusho ukuthi ngahamba ngaze umculo ngiwuthanda kakhulu ngiwuthande ngimncane umculo ngikhule nje into yami nje bekumculo. Kuthiwe ekhaya hayi ngidla zebululo ngishaya isiginci nje yabo seyihlilinge ngahamba ngasithola isiginci mfowethu omdala waba nesiginci wase esiyangikhombisa ngasifunda isiginci usifunda kwami isiginci lapho nganamathela kakhulu ke lapho ngasifunda impela isiginci ngagcina manje sengenza ingoma. Kushithi kusukela kwabo 79 kuze kwabo 80 sengidlala manje isiginci manje kodwa ngidlalela ikole. Kushithi lapha kuMawanda lapha bengidlala khona isiginci ngidlalela isikole obuka lapha besikhona sihamba nje konke koShandu ephilini lapha esitolo lapha bedlala khona sasuka lapho saya eBay sithatha uShandu kwaAlsafu sawudlala khona kwaAlsafu lapho ebengizama khona ukuthi ngiyaphambili ngahamba ngithe mangisuka lapho ngabona ukuthi hayi umculo wami manje umile angazi ngizokwenza njani ngathatha umunye ibhuti okwaculo othi usombenyase eculu khona lapha na oviceni shithi qongqwane wangiseThekwini ngafika eThekwini mangifika eThekwini ngidlala isiginci futhi nakhona ngidlala isiginci nakhona eThekwini ngathola ukuthi kunelokhuzane kune event eyenziwe eZululand ongoye ngile eThekwini ngasuka ngagibela ngaya khona ngayodlala sishuthi kokubhodlozo wayenza lo mqhudelwano kade ngo90 kwakuphumelela umfazi omnyama thina sasingo 91. Sisadlala lapha ongoye madlala ongoye kwaphumelela ushuthi unumber 1 no number 2 thina sababa umdibi saba u8 wathiwa sinali khona kodwa manje akwazi ukukhishwa number 1 abaningi sasiwa eUniversity of Natal eThekwini lapho sekukhethwa khona manje inkunzi ukuthi ubani igodi zonke ngaya khona lapho safika lapho ayikwadlala lapho bedlala ngempela yabona ijijelana yayijijelana kakhulu hayi kushuthi ke mina ngize nje ngokuphusha ukuthi vele nginali khona kuzobonakala phambili kodwa kushuthi mangifika lapha awangabe kusaba njengoba kushuthi kwaphuma number 1 ngoba kwakunama product ehlukene la emqhudelwaneni kukhona iJuba Brewell kushithi inkampani eyayidinga nayo ukusupporta ngase ngidlala ingoma yeJuba khona mina ekuyona ingoma engaphumelela ngayo ngaphuma number 1 ngayo mina kuyona futhi ekwenza ukuthi uzwaziwe ubonakale nasezweni. Yebo kuyona engenza ukuthi ngize ngibonakala ezweni ngaphasa ngayo lo ngoma ngathola certificate nganikeza certificate sami kusho ukuthi ke ngaba nebhadi nje zavele into zami zantshontsho eThekwini zonke salahleka naso ngicine nje anginaso kodwa khona ngiyazi ukuthi kufuna ukuthi ngihambe ngesilungisa kusho ukuthi ngahamba ke duke nomculo ke ngahamba duke ngazama ukuthi ngizokwenza njani hey lutho uthola manje inkampani ngaphasa lapha ngaphasa lapha kwathiwa asifunele inkampani yazixhase inkampani ngangayithola kusho ukuthi ngalokho ngiphusha ngaze ngabuya ngo95 ngabuya ngo93 ngeze ekhaya ngase ngo95 sengizala isimunye 95 ngafika la isimunye ngadlalela belungu isiginci ngidlalela
abavakashi yayivakashi abavakashi bekhala kakhulu ngami abavakashi nami futhi ngiyakhala ngabo nami ngiyafisa futhi ukuthi yabona ngathi sizaphinde ukuthi sibonane la liphinde lelathuba leliyana sibe nabo ngoba babekhombisa ukuthi into engiyenzayo bayithanda kakhulu nabantu futhi nabo bakithi bayithanda kakhulu ingoma yami kusho ukuthi ke ngukuthi abakazi ukuthi itholakala kanjani kuyinkinga lokho sizokuveza namhlanje sizokuveza namhlanje ngiyajabula baba lapha Masothosotho umuzivezela kahle ngengcabo zakho umsuka wengoma ukuthi usuke nawo kuphi uzofike kuleli zinga okulo njengamanje okubaleke kakhulu wazi kunengoma besokhuluma ngayo lapha ongathi uthe ukuyiqopha ekhuluma lapha na ngekhosi ikhuluma ngomtawunge lengoma besojabula kakhulu ungachazela umbukeli ngayo lengoma ukuthi uzuyibhale mhlambe yini owentshisekele kakhulu noma inhloso zayo zonke nje ukuthi yini ngayo mfowethu ngithokoza kakhulu ukuthi sikhulume ngale ngoma lengoma uyikhanda kwami lapha eSouth Africa kwakuqala nje kubane World Cup ukuwela kweships iyaphesheya ingena ku World Cup ikhandeke lapho lengoma le kuze ngikhande lengoma lena kusho ukuthi ke uma ngilapha esimunye ngahlanganisa sahlanganisa sinomkhomazi sahlanganisa sinobheri umkhomazi ukuthi azikhanda ingoma yebafana kanti vele mina ngiyayidlala ingoma yabona yeqembu ngathi ngithini kushuthi sifuna ukuthi sithole sibale ngempela usiyabonga nomvethe uDr Khumalo lo nomunye ubani lo nomunye ngicabanga ukuthi sizomthola lapha sibale kakhulu abadlali uyibona babevelele kakhulu ngalesa sikhathi lesana kuyibafana yebo ibona babevelele kakhulu ababesemgangathweni yasikhandwa ke le ngoma ngicabanga ukuthi ubaba Masothosotho unayo le ngoma ngicathi siyaphuma emshinini yebo mfuthi ikhona le ngoma ngempela bazoyizwa kumanje na ngeqhubo kwesikhathi ke sokusithi ukuyidlala ebeyilalele beyizwe nabo ababukele emakhaya mhlawumbe ngayijabulela yebo mfuthi sizokwenza kanjalo mfuthi ukuthi ngithi ukuyidlala ngempela lapha ngaphambi ukuthi engomeni yakhe lena esemshinini esizoyizwa besaqala ukuthi sikhulume ngento esibonayo nento soyizwa ukuthi lento isezandleni le isegazini kweumubukisisa lo uDukhalo ihamba nalendima le omaskandi ubaba Masothosotho ucela ukuthi edlalele nje intambo ke simuze ukuthi yena uthinta kanjani umethinta film on my singer Dr. Khumalo siyabonga nomvethe Dr. Khumalo Helmen kelele the film on my singer Helmen kelele Dr. Khumalo yeah
Hayi, ungishamba mbongezansi kakhulu laba Masothosotho intambo into esegazini le kuwe. Hayi lokho cha ngiyakufakazela ngoba sengiyibonele. Ngoba nje intambo ithinta ngalolu hlobo uma ngabe kuthiwa nje ngoba indima maskandi lapha ezweni ikuyona ephakeme kakhulu. Uma kuthiwa mhlawumbe khona lapha laba baphezulu abaculi abaphezulu laba ibiza ngenkunzi bona laba baculi labo uma kuthiwa mhlawumbe ukhona ofisa unesifiso ukuthi ukumthintela intambo ekucule ngomlomo yena uthinta intambo nje kuphela mhlawumbe lokho ungakuvumela mfowethu ngingakwenza lokho ukuthi ngikwenze kodwa ngisafisa ukuthi sishayane nazi insizwa mina ngisafuna ukulwa nezinsizwa yabona le genge lena entsha nje intsha kimi le laba bakhona kodwa bengisafisa nami ukuthi ke sibe nendima nje yokudibana nabo kodwa futhi mabethi ngihambe ngibasize ngohamba ngibasize Ngiyangijabulisa ukuzwa lokho kuphe umuntu osezingeni njengelakho nangokukhula kodwa usafisa ukuthi iphinde ebhekane nezinsizwa endimeni kaMaskandi ngisafisa kakhulu ukuthi bona nje ke sidlale nabo ngingabakhombisa ingoma ngoba kahle kahle mina ngilishumi lezinsizwa namadoda ayishumi ngingedwa inkulunkulu ishumi lezinsizwa namadoda ayishumi hayi sesibuyile ngomeni ngicathi wonke umuntu osekhaya uyizwele hayi iyashisa impela ya mfowethu hayi siyabonga kakhulu baba ngale ngoma lena ukuthi mhlawumbe naye imifikile endlebeni kaMtawunga noma emehlweni akhe ebonile sengathi bakethi ngayithuba ukuthi nje naye mhlawumbe ugcina usukwazi ukuxhumana naye ngifisa kakhulu ngoba phela uma ucule ngeqembu lesizwe siyajabula ngoba ukhethanga kakhulu amaqembu abantu obeqembu lesizwe ilona qembu eselixubile siyajabula kakhulu bamasothosotho kuba nawe uma uthiwa mhlawumbe into enizondaweni zokuxhumana mhlawumbe umuntu khona ufuna ukuqasha mhlawumbe wenza umcimbi mhlawumbe ngathi utholakala kanjani noma inamba yakho soyithatha sikwazi ukuthi siveze laphana escreenini sethu ukwazi wonke umuntu ayibone mebuka ivideo yebo siyacela ukuthi ke baba ke ube umuntu owazi ukutholakala ngoba cha umculo wakhe yakhombisa ukuthi uyawazi ukujabulisa abantu futhi nomculo wakho usezingeni eliphakeme kakhulu yebo maphi nje amagama ongafisa ukwadlulisa kubabukeli nabakuthandi bakumculo wakho ukuthi bewezwe ukuze begqugquzeleke mfowethu engakudlulisa kubalaleli bomculo wami engufisa kakhulu ngicela ukuthi ingoma yami beyicinge uma beyifuna ingoma yami beyidinga ukuthi bafuna ukuyithola kushuthi online uma ebhale nje igama ukuthi Masothosotho amanxeba negazi uzoyithola nje online ikhona kuzo zonke ngempela idish ezikhona ya kushuthi nje kuma social media uzoyithola noma kanjani engwedlulisa ngidlulisa ukubonga kakhulu ukuthi ngibe nabo ama supporters ami ngiyabona lapha na ku Facebook nalapha ku WhatsApp ngiyabona ukuthi eza ngempela ngithi abayithatha ingoma beyi-download ingoma yabo futhi ngisazobenzela ezinye ingoma kukhona ezinye nje engisazoyikhipha kumanje ngicabanga ukuthi lena akuyo yodwa lena zikhona ezinye ihlabane ikhona kumanje mhlambe bengabafakela zona ngoba senza njena bekwazi ukuyithola nazo ngoba inhloso yami kubona ngihlosa ukuthi bezwe ingoma ukuthi ingoma yami ngayikhanda ngikhandela insizwa ngikhandela intombi ngikhandela obaba ngikhandela omama ngikhandela izingane ngikhandela omkhulu ngikhandela gogo ngikhandela wonke umuntu ingoma isizwe sonke lonke uhlobo ngisho phesheya kwezilwandle noma kuphi hayi siyajabula ukuzwa lokho baba manje lapha ngiyozukhuluma ngoFacebook mhlawumbe baba mathiwa uyatholakala kuFacebook bengacinga bani abangabangamlandeli mina ngicabanga ukuthi bangacinga nje uMasothosotho lapha kubhala ukuthi Masothosotho ngisho nje kwicover yami kubhala ukuthi Masothosotho amanxeba negazi siyajabula kakhulu ubaba Masothosotho uyatholakala laphana kuFacebook ubhale nje uMasothosotho uzomthola ekhasini lakhe umlandela uphinde ungene kuzo zonke izitolo edayisa umculo ekhona la ngaphandle sibala khona uApple Store o Spotify yatholakala ingoma yakho ubhale nje uMasothosotho ingoma amanxeba negazi bizokidlalela ibo kuthiwa benze ngibadlalele le ngoma ethi amanxeba negazi angazi ngenza kanjani uyafisa bakithi utha indlela amanxeba negazi kodwa somnika ithuba ngoba isikhathi sekhona kancane ukuthi endlela amanxeba negazi ngoba nayo le ngoma ngathi imshaya emxolweni ukuthi nizwe nani ukuthi injani sokuqala sizwe lapha entanjeni qala sizwe ukuthi uyithinta yona ngempela anisamdlalo lomunye umuntu antakuyena ngiyabona hayi sithinte ke siyona yebo
shamanxiba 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 negazi shamanxiba shamanxiba negazi shamanxiba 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 negazi shamanxiba shamanxiba negazi shamanxiba. Hayi sibonga kakhulu. Awusiyabonga kakhulu, cha amanxiba negazi ngathi ngiwathanda kakhulu. Pho amanxiba negazi ona ayatholakala mhlambe ezitolo edayisa umculo. Ngicabanga ukuthi kusale lapho ukuthi ngichaze lapha le album le ephelele inengoma ezu11. Ngoba besikhetha le ka Dr Khumalo ingoba sihlosa ukuthi iqembu lesizwe likwazi ukuthi liyithole lengoma yalo nabalandeli bonke nabantu base South Africa ngoba ixubile lengoma akukho lapha engangeni khona kusho ukuthi ke iyona yingakho sithena sizokwenza yona lapha nje yona nje ialbum inengoma ezo11 uma ungena nje usheka kuma social media music uzoyithola zu11 ingoma Ihlose album mhlambe amanxiba negazi ihlose album. amanxiba negazi Oh le ngoma incike kakhulu yona futhi engqithi album. Awu siyabonga kakhulu sijabulile kakhulu baMasothosotho kuba nawe lokuyinqayizivele kuthini ukuthi sihlale nelinye lamaciko athe ukuba khona endimeni esikhathi eside yamaskandi endaweni yasenjomelwane lapha eMelmoti ngicela ukuthi injomelwane iphakamisile kakhulu futhi sazophakama neMelmoti yonkana. Yebo futhi nje sonke isizwe salapha nje obuka kwasanguye noma olundi noma kuphi ngoba bangazi bonke abantu nami futhi ngiyabathanda ngisho phi ngiyabathanda akukho lapha engithi nginenkinga khona. Yebo hayi siyabonga kakhulu babukele emakhaya uma ngabe ufuna ukuthi uxhumane naye obaba Masothosotho mhlambe ezokunandisela emcimbini wakho wenzayo yakwazi ukuxhumana naye ekhasini lakhe lapha uFacebook ubaba uMasothosotho ubhala nje yona ukuthi Masothosotho yakwazi umthola nala ingoma zakhe futhi ayithola konke izitolo zomculo edayisa umculo ubhale nje uMasothosotho album yakhe amanxiba negazi. So share futhi number yakhe khona lapha escreenini ukwazi ukuthi uma ufuna umfonela ukwazi umthola okhuluma okuningi naye ungakhohlwa nathi ukusilandela lapha na page lethu Facebook ngena ngani media hamba lapha ufake isithuphe esehlaza usilandele uphinde usithole futhi ku YouTube yethu page lethu ya YouTube ngena ngani media usibona ama videos ethu amaningi amanye lapho khona sibhekana nabantu abaningi sibala kona amaciko nabanye even siyakwazi ukuqasheka mawuthi mhlawumbe unomcimbi ufuna usushuthe sikushuthi sinama cameras ngoba siyazi imicimbi yena phela uhamba umcimbi ngenama drinks sinawo ukuthi na ama cold room sinawo siyaqashisa futhi uyasithola ekhasini lethu ngena ngani media siyabonga kakhulu.